Sukuthi uzokwami. Ma wait, Sukuthi uzokwami. Angithi uyakhumbula seni. Sukuthi uzokwami. Asilwi la ngani. Isifebe lesi. Qhuzukani. Awukwazi ukumthuka singakaqedi engakayiqedi indaba yakhe. Oh, niyazana lo muntu lo. No, ngiyamazi ngoba Wena umlethela. Ngoba ufikile kwisho namhlanje. Umlethela. Wait, lalela. Wena umlethela. Mfethu. Unamandla. Wena umlethela. Unamandla yini? Wena umlethela lo muntu. Asilinde umama aqhubeke ukuthi. Hey, ngifuna ukuzwa lutho manje ngesifebe. Ngifuna ukuzwa lutho ngesifebe lesi. Angifuna ukuzwa lutho ngesifebe lesi. Okay. Yazi ngimile la eThekwini ngiyayibuza ukuthi kahle kahle ngaze namhlanje silungisa muphi umjolo futhi eyiphi inkinga ekhona phakathi kwabantu njengoba wazi ukuthi abantu abaningi banenkinga emjolweni yabo abanye abakhulumi ngazo and abanye bayakwazi ukuthi bayilungise bayifix njengenjwayela igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN le umjolo show noma silungisa umjolo i-channel siyibiza ngokuthi umjolo show ungakwazi ukuthi ke usubscribe ulike uphinde ushare nabangani bakho khona bezokwazi ukuthi thina sihluke ngani kwabanye and siyifixa kanjani imjolo. Otherwise namhlanje awuhambe nathi ke sisakukhombisa ukuthi ngempela zikhiphana emjolweni yabantu nanokuthi namhlanje sikuphathele bani. Come join me. Sanibonani. Igama lami uThokozile wakagumede. Intokazi isuka le endaweni yaseMaritzburg esigodini ekuthiwa Inhlazatshe. Namhlanje ngibhalele labo basilungisa umjolo ngoba ngifuna bangilungisele umjolo wami. Kunemfihlo engaphakathi kimina engibonayo ukuthi ngasiqeda umjolo wami engifisa ukuyitshela umuntu engihlekisana naye namhlanje. Ngokubhalela lolu hlelo nginethemba kakhulu ukuthi ngizosizakala ngoba sekunesikhathi nginalento enhlizweni yami. So ingakho ngibhalele lolu hlelo usilungisa umjolo ukuthi lungisize namhlanje. Ngiyathemba ukuthi usizo ngizolithola. Njengoba sekutshelile ke siqalisho yethu ukuthi noma kanjani okwakho nje ukuthi usibhalele then sina sobe sesenza follow up siphinde sicheck ukuthi singakwazi ukuthola wena nomuntu wakho sizonihlalisa la ukuze sinixazululele inkinga yenu. Namhlanje umuntu osibhalele igama lakhe uThokozile ungwagumede Sibongo. Email oyisebenzisayo umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Nawe uma ukuthi unenkinga emjolweni yakho noma khonto ongayiboni kahle and would love us ukuthi singenelele enza kanjalo ke thina okunye konke ukushiyele la kuthina sobe sesiyazama ukuthi sibone ukuthi umjolo wakho usulungisa kanjani. Thokozile siyakubingelela siyakwamukela kumjolo show namhlanje. Ngiyabonga bhuti nami. Siyabonga kakhulu. Sijabule ukuthi sibe nawe namhlanje. Ngiyazi ukuthi omunye umuntu angayibuza ukuthi kahle lo muntu ucabangani ukuthi aze abhalele abantu kube khona amakhamera yini le yenze wasibhalela namhlanje? Nginibhalela namhlanje ngoba khona umuntu engihlekisana naye ebengifisa ukumtshela something. Okay. Ebese ngihlale naye isikhathi eside engibonayo ukuthi ngase i-destroy umjolo wethu. Okay. Esusiwenze wamuhle kangaka. Wow, nice. Muhle umjolo and njengamanje kunento ekudlayo wena angayazi yena. Mhlawumbe usitshele thina before sekuyena ukuthi kahle ngempela kwenzakalani yini lo ufuna ukumtshela yona namhlanje? Bhuti sinomntwana ona 2 years. Okay. Sinomuntu wami uke wahlala wangaphila umntwana. Sahamba ibhedlela sangalithola usizo. Okay. Ngase ngikhetha ukuthi ngihambe ngale kuba bengazi. Ngiye kubantu ababonayo. Uma befika kabantu ababonayo bangitshela ukuthi imina umxazululo walenkinga. Wena kanjani umxazululo? Ongenze ukuthi ingane ayisebenzisa isibongo sayo. Okay. Ngakho ke bengithanda ukuthi sinobaba sami sokwenza ulibofunzo. Oh, okay. So ubhalele thina namhlanje ngoba ufuna ukucela umuntu wakho ukuthi nihambe niyokwenza iDNA. Yebo, kunjalo bhuti. Siyamthatha kumuntu wakho simletha la uthola ithuba lokuthi ukhulume naye umtshele lawo mazwi. Usiyawathola yini expectile mhlambe kuyena mengabe ethola into ekanjalo nanokuthi relationship yenu ucathi mhlambe isazoqhubeka ibe khona ukuthembana kusazoba khona? Ngiyazi kuzomlimaza kakhulu ngoba uyayithanda ingane yethu. Uyayithanda kakhulu intombazane yethu baba. Kuzomlimaza kakhulu. Engikholwayo ukuthi esizodlula kona sizokwazi ukuphuma nesisombululo esizokwenza ukuthi umntwana abe right. Okay. Isikhathi singakanani ndawonye? Sina 4 years. Sina 4 years.
njengamanje unethemba lokuthi noma ngabe kwenzakalani uzophakanyelwa umoya nje but uzokwenza isiqiniseko sokuthi izinto ziyalunga ngendlela omazi ngayo. Abantu besilisa ngeke uzobaqonde. Kungenzeka angixolele, kungenzeka ngangixolele. Kodwa nje babe ngishilo ukuthi ngendlela esithandana ngayo and nangendlela ayithanda ngayo ingane yethu kuti ngiyabona sixolelana kodwa ke angazi sekusezandleni zakhe konke lokho. Kodwa nje mina ngiyafisa ukuthi uthando lwethu lingabi nemfihlo. Okay. So you ready ukuthi uhambe uyomtshela njengamanje le ndaba ufuna ukumtshela yona? Sikwazi sikuphuzisa amanzi sethi ukuhlalisa phansi kancane uhambe uyotshela umuntu wakho le ndaba ufuna umtshela yona. Budi kunzima impela kodwa ayikho into engizoyenza kumele ngimtshele angithanda uthando lwethu lihlale lunemfihlo. I know. Yazwakala. Usually ke abantu besifazane akubona abantu abajwayele ukuthi kubibona abafuna ukuthi kwenziwe ama-DNA. Kodwa kubuye ngathi ke this time around kwenzeka okuhlukile njengoba nangu uThokozile kuyena ofuna ukuyocela umlisa wakhe ukuthi yazini angiboni kahle noma khona la ngifuna silungise khona sithi sihamba le ndlela yethu yothando izinto zethu sobabili siqondile. Wena ongakwenza ukulike usubscribe uphinde futhi ushare nakubangani bakho i-channel yethu esiyibiza ngokuthi Umjolo Show khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani. Wayilike sacheck ukuthi umfowethu le ndaba uyithatha kanjani awusiphelezele sihambe siyobheka ukuthi ngempela mayabe sebehleli bobabili akuzoba khona yena ukuxabana akukho yini mhlawumbe abazokwenza mayabe sebendawonye kodwa umfowethu uzolithatha iqiniso khona lishisa kanjalo asambe nawe ke siyocheck ukuthi ikhiphani. Njengoba kade sikuthembisile ke mbukeli wesilungisa umjolo khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show on YouTube. Uyazi ukuthi ke sibhalela wena indaba yakho then thina sikubhekele ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani sizame nanokuthi sikuthole lesixazululo njengoba uzwa nje negama leshow lisho ukuthi silungisa umjolo. Njengenjwayelo akukho kokuhlukile namhlanje omunye ubhalela omunye ukuthi yazini khona engifuna ukukutshela yona and ngingathanda ukuthi lento ngikutshele yona phambi kwabantu ngoba ayikho enye indlela engingakwazi ukuthi ngikutshele ngayo. Namhlanje do have a guest yethu esinayo sokhuluma nayo nanokuthi ke ithole leqiniso efuna ukulazi noma ingalazi lona but upartner wayo khona afuna ukuyidlulisa kuyona namhlanje. Naye ke guest yethu sivakashele namhlanje ukuthi sizokhuluma nayo sazi kabanzi ukuthi ngempela kwenzakalani kulomjolo. Mfowethu ukuhamba kanjani? Siyafela mntaba kanjani? Ngiyaphila mfethu igama lami ngingudlala Matifano Balo. Mina usibusiswa kwaZulu. Okay mfethu Mageba. Mageba siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje. Njengoba kade sesike sakutshela nje ukuthi upartner wakho cha usibhalelile wathi khona into afuna ukuyidlulisa kuwena and uyamazi upartner wakho right? Yena yedwa nje. Uyena yedwa mfethu ubambo lakho. Okay. Yonke into ihamba kahle yonke into iqondile. Uhamba kahle yonke into mfethu. Okay, before we get there asiqale nje ngokuthi ukhumbuzise umbukelo obukayo ekhaya ukuthi ungubani ukhulelephi kanjani? Nginsizwa ke mina yasemakhaya. Le intabeni nasempangeni. Sure. Yeah, so yeah, ngikhule nje ngaleyo ndlela leyo nginsizwa yasemakhaya. Ngisho sengifikela esilungwini kodwa nje hayi ngisayibambile lento yayo ukuthi nginsizwa nje yasemakhaya. Omunye umuntu mfethu bengathuka ukuthi hayibo kanjani manje ngizithola sengibizwa abantu besilungisa umjolo. Wena kutheni mengabe sikufonela ukuthi cha namhlanje sikudinga la uzange usho ukuthi awu ngoba uyamazi umama ukuthi uyiphethe kahle wayula namhlanje? Ukutshela iqiniso mntaba ayi angazi ngoba mangikhumbula kahle yonke into ethi isayiqondele nje. Ungeke ubazi abantu besifazane ngoba phela uyabona. Kodwa nje futhi hayi into ethi isaqondile hayi into engisolayo sengilindela khona ukuthi ukuze ukuthi ngabe kwenze njani yini inkinga ngakho. Mhlawumbe ukhona surprise ekhona akubezele yona enhle angazi. Yeah ne uzwakala mfethu umuntu onothando umuntu omthembayo umama singakanani kanti isikhathi sinendawonye? U4 years phelile manje. Phelile 4 years. Phelile 4 years. Hamba kanjani ubudlelwane benu? Yonke into perfect mfethu. Ngabe ngihamba bawo. Akukho mhlambe la wakwasola khona ukuthi hayibo ungathi content akalayo la ngayibona. Baba nje wakutshela nje hayi ngabe ngiphuza lihlaza ce. Hlobo style. Okay, now futhi awuyibona into engamenza aphumele ngaphandle. Hayi cha. Yonke ihamba kahle futhi. Ngiyazathemba kakhulu lapho ukuthi ihamba kahle. Oh uyazithemba. Okusho ukuthi uyamnikeza umama nje anele umuntu uyazithemba. Hawu, ngayo yonke indlela isho sefikile naye ngisho kwambuza. Okay, umntwana ukhona baba? Ukhona futhi. Okay.
mfethu njengoba kade ngishilo siqala ishow sikhuluma nawe ukuthi-ke noma yini umama azokutshela yona namhlanje noma ngabe kwenzakalani into ebalulekile la ukuthi sowulungisa umjolo wakho njengoba negama lisho okusho ukuthi noma yini azoyenza umama noma ngabe kwenzakala noma yini ayisho kuwena rada wena noma ngabe uyabona ukuthi umoya wakho uyaphakama but uzozama ukuthi wehlise ngoba ekugcineni sizothola isolution ukulwa nakho konke okunye vele kuzofika la kuphakama khona umoya mhlambe kodwa sicela ukuthi uzame ukuthi ubehave right hayi uzokahle mntababa already ukubona isithando sakho kahle kakhulu okay njengoba umuzwa-ke la uMageba uyasho ukuthi ayiyena impela cha ngabe niyamsukela uyasithanda isithando sakhe i-trust ikhona phakathi kwabo and yonke into ihamba kahle usefuna ukuzwa nje ukuthi ngabe yini la afuna ukumsurprise ngayo udalo wakhe ake sithole i-surprise yethu ukuthi ihamba kanjani namhlanje boza yami awusondele nomama already mfethu kuzosurprise yakho nansi mfethu i-surprise yakho isikhona lapha kaSikwenu ngizonika nje isikhathi sesincane sokuthi nibingelelane njeni-ke mase ngiyabuya futhi ungamthindi mfethu umuntu wakho ngiyaphila kodwa mama ngiyajabula nami ngiyajabula ukubona senginaleyo nto yokuza ukuthi umama umphatheleni ngampela nami baba yazi ningaze nivukelwe izinto ey'nkulu la ngoba ngiyabona ukuthi hayi no uthando uthi amalangabe indawo erong le mfethu kuyavela ngempela ukuthi cha umuntu wakho uyamthanda ngibona ngisho engena nje efika indlela oshintsha ngayo ubuso akufani noma kade ukhuluma nami and naye ngiyabona ukuthi wena mama nangu baba usefikile ungichazelile-ke yena ukuthi nihlanganaphi kanjani nanokuthi nivela nitholane kanjani njengoba senithandana nje njengamanje mhlampe-ke mekuthi sinikeza nje umbukeli manje ithuba lokuthi umchazele nangu ubhuti ukhona nihlanganaphi nobhuti nithandane nesikhathi esingakanani nindawonye sinesithanda sami sesina 4 years sithandana mama nje kube into nje eyenzekile besebenza egarage so benginokuya ngiyothela petrol egarage ngiloke ngimbona eloke ngisiza njalo nje kwagcina sekuba khona leyo nhlantsana leyo okay phakathi kwethu sobabili sokuthando laqala nje kanjalo njengoba ulibona nje namanje ukuthi livutha amalanga uyavutha shithi inkosi malanga ayigcinanga ngokuthi ithele upetrol emotweni yaphinde yathela nothando enhlizweni yakho nje busho nje uphupha magagasi eyibonela cha inkosi malanga-ke leya kaZulu i-surprise ukuthi why umama engilethele la namhlanje and ididwa naye igama silungisa umjolo ngokwayo cha izinto zihamba kahle phakathi kwenu mhlampe-ke mengathiwa nje ngikunikeza i-opportunity namhlanje ukuthi ngoba naku sesikhona usale soyichazela ukuthi kungani nila namhlanje kodwa before siqhubeke mfethu uyawakhumbula amazwi angani nezinto esizenzayo la mfethu siyabehave siyiphatha kahle noma ngabe yini iyakujabulisa uyajabula kodwa hayi kakhulu ikuphatha kabi uyayihlonipha futhi right ngijabulisa kakhulu lokho bomnguni wami nasi isithandwa sakho mfethu asisizwe sithini khuluma naye mama Mageba ngiyazi ukuthi uthukile uzibona la namhlanje sithanda sami kunento engilethela engibonile ukuthi uma sikhuluma sobabili angeke iziphethe kahle ngcono silethe abanye abantu kuyona okay what do you mean ukuthi mhlambe mengabe nikhuluma nobabili angeke iziphethe kahle ubone ngazi ukuthi mhlambe ubengeka understand ninobabili noma umuntu onodlame bengeke kuphethe kahle cha akanalo udlame mhlambe nje isiphetho bese ugcina sihlukana noma bekhona okuzokwenzeka kodwa nje bengeke kube mnandi okay yeah hayi qhubeka nendaba yakho mama awuze bomnguni wami ngizwe kahle sana sami nje bawazi ukuthi amahluke wangaphila samhambisa ebhedlela wangalithola usizo ngabe sengithatha isinqumo bengingedwa naloko kusazokuphatha kafuthi ukuthi amahle ngimthathe ngimnise enyangeni inyanga kibise ayinginikanga isinqumo esiphelele esiphusile yabijikela ngale yathi mina njengomzali awuyibambe lapho kumamnguni sithando sami uyazi ngiyithanda kodwa lento yokuthi ungishiye ekhaya si-happy si-right sinjalo uhambele ngaliya uhambe wedwa ngaliya kwami ngingazi lutho mina sho nangelinye ilanga uyokwazi ukuthi uhambe ngale
ubulawa abantu. Mhlambe kukhona okunye akuhambela ngale kodwa simnikeze ithuba aqhubeke. Cha Mageba ngibonile ukuthi wena uzosuka uyithathe kude lento. Kanti bengifuna umntwana wami Ungakahlala naphansi. Ngiyaxolisa ke ngalokho. Ungahlala naphansi. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Awukhulumi ngizwe. Inyanga ke yabisingitshela ukuthi mina njengomzali imina enginesisombululo. Ngibe sengibheka ke emuva ke. Ngabe sengibona ukuthi ngike ngahamba ngaqhuzuka. Akuzwanga? Kunjalo. Mfethu mfethu suka duzo kwami. Ma wait angithi Suka duzo kwami. Angithi uyakhumbula seni Suka duzo kwami. asilwi la ngani Isifebe lesi. Qhuzukani. awukwazi ukumthuka singakayiqedi engakayiqedi indaba yakhe. Oh niyazana lo muntu lo. No ngiyamazi ngoba Wena umlethela. ngoba ufikile kwisho namhlanje Umlethela. wait lalela Wena umlethela. mfethu unamandla Wena umlethela. unamandla yini Wena umlethela lo muntu. asilinde umama aqhubeke ukuthi Hey ngifuna ukuzwa lutho bana ngesifebe. Ngifuna ukuzwa lutho ngesifebe lesi. Angifuna ukuzwa lutho ngesifebe lesi. Uyamuzwa? Ngihamba naye lo muntu lo. mfethu siyalunga Ngihamba naye lo muntu. wait Uzongibiza ngesifebe phambi kwabantu. Isifebe. Yes. Ngimfebele mina. Isifebe. Kwaba yiphutha elenzeka kahle. Iphutha lani lelo? Uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba. ma asimlinde Eh? achaza simlinde achaza Uzotshela bonke abantu ukuthi wangifebela. ehlisa umoya Selokase labo banomama kase ngizwe lento empilweni yami. okay mama Ulibofuzo ligcina ngabelungu. kodwa manje angithi kufanele Selokhu ngaza lo baba nomama. angithi manje ufuna ukuthola Uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wangifebela. ehlisa umoya Ha? Mamkhulu. okay qhubeka Uhamba naye lo muntu wena siyakubona. no baba angihambi naye qhubeka mamnguni Uhamba naye lo muntu wena. uzoyizwa kanjani indaba yamamnguni onodlame Hey we. uzoyizwa kanjani Ongeke. Oh nonke nabantu awonye. uzoyizwa kanjani lento angithi manje konke afuna ukukutshela Umuntu wakho lo. akakayiqedi Umuntu wakho lo. akakayiqedi indaba yakhe Umuntu wakho lo. Akusisi lutho ukuphakanye lo. Umuntu wakho lo. Ngizwe ukuthi ngifuna ukuthini. Ngicela ungilalele. hlisa umoya Hey ongeke. hlisa asikafiki angithi akakakutshela umama ukuthi kwenzakalani usakutshela ukuthi ufuna nenze i-DNA awuyazi ireason yakhe Hey angizwa lo nto leyo. Usuyalo. Angizwa lo nto leyo. Angilali abafelokazi. mfethu Oqala umfelokazi lo. Mfethu. Angifuna ngabe lento engizwayo. Uyamuzwa ngibiza ngomfelokazi. Umfelokazi. Ngamxoshe ngelutho nje Angizwanga. bengibiza ngomfelokazi. Angizwanga. Oqala maningi abamahlaza akhe engikwaziyo mina. Ucabanga ukuthi mina hey awuna ongeke. Akakwazi nokujabulisa umuntu wesifazane nje. Yini yona? Akakujabulisa umuntu wesifazane ekamereni. Ucabanga ukuthi mina ngajabulisa wena mina. bafa ulwendaweni errong Ucathi khona ulwendaweni errong ongeke. embhedeni kuthiwa uli baba Mamkhulu. njengoba uzolwa nathi la Yini ongitshela wona wena? Eh? Ungangiphakamisela umoya Yini ongitshela wona? Amahlaza akhe embhedeni awuli baba Ucabanga ukuthi ngithuli nawo. hey wena ucathi ngawuthanda nawe umfelokazi. musukulwa embhedeni awuli Yini yona? Uzongibiza ngomfelokazi. Ucathi ngawuthanda nawe wena umfelokazi unje. kodwa embhedeni awuli baba sho Hey njalo ayike nang serious ngayo wena. Ayike nang serious ngayo. Yes. Umageba. Ayike nang serious ngayo wena. Ukuthi uzongibiza ngomfelokazi. Yes. Ekubeni ngimthathe ngelutho esebenza egarage. Hey ongeke. Ukulungisa lento le. hlisa umoya Ukulungisa lento le. hlisa umoya Ukulungisa lento. Wena yazana lo muntu, mama Yazana lo cela muntu. hlisa umoya Isifebe lesi, yazana lo muntu. Ha? sizozama ukuthi ngizama ukukhuluma naye ubafo because manje ungathi usaphakanyela umoya Ngiyacela so Hey, sizozama ongeke, ukuthi yes. sikhulume naye Ongeke. because yabo ukuthi njengamanje Wena Uyasibona zokulungisa isizathu isifebe. esingilethela. Zokulungisa. Nje benje. Wena yazana lo muntu, okay ngizocela uthole indawo yokusilinda ngapha sizama ukuthi simehlise Angikhulumi nesifebe, ngifuna sikhulume ukukubuka. naye Okay. ngoba inhloso yethu ukuthi kube khona into Angifuni elungile ukukubuka. phakathi kwenu, right Ngiyabonga. okay ngicela uthole indawo ngapha hlisa umoya baba asikhulume mina nawe man to man yabo Hayi-ke mbukeli siyabonga ukuthi usasekhona usabukele uhlelo silungisa umjolo njengoba ubonile ukuthi cha ubhuti uphakanyelwe umoya and mephakanyelwe umoya akafuni ukuzwa akafuni ukulalela into ayenzayo nje uyalwa kuphela sisamile ukuthi-ke siyi-crew yesilungisa umjolo sithole ithuba lokuthi simphuzise amanzi simehlise njengoba ubona nje manje ngihleli naye la ukuthi sizokhuluma naye esehlekile umoya mfethu siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe Mageba noma indaba zingezinhle akuyona isurprise ade uyilindele kodwa ukwazile ukuthi ucalm down ubuyele esimene sikufica siyisona siyakubonga kakhulu ngaloko Mageba uyindoda mfethu Angizwa kahle mntaba ngizwa kahle noma ngakehli nje ngokuphelele ngoba
namanje angayizwa lento le ukuthi into ebhekiphi. Okay. Kodwa mfethu into esingayisho nje ukuthi mhlawumbe kubalekile ukuthi because njengamanje uthe uyazama ukukhuluma umama ayikho into oyizwile ayishoyo. Because kuvele kwaphuthuma le gama nje le DNA wasuyahlanya kwaphuthuma ukuthi ufebile asikasazi istory sakho ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Into sicela konayo njengoba manje sikwehlisile ukuthi umnikeze ithuba nje lokuthi wazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba ngiyenzeka mhlawumbe ukuthi lento ayenzekanga manje into endala noma mhlawumbe into eyenzeke usukhona but awukwazi ukuthi uthole konke lokho while umo usaphezulu. Into sicela kuwena nje ukuthi mebuye umama simbuyisa la with the team ukwazi ukuthi umnikeze opportunity yokuthi achazisa kulakhe le story then nikhulume. Mana ke mntaka baba kunento enginotisayo kodwa la angazi noma niyazana nalo muntu. Mfethu ngimazi kahle ngoba usibhalele then wangagcina ngokusibhalela wafika namhlanje ngathola ithuba lokumbona and mina njengoba ngithola ithuba lokubona umama ngaphinde ngabona nawe inhloso yami enkulu ukuthi nihambe nina nobabili izinto zenu zilungile yabo. So angifisi ukuthi ningafika la kwisho yethu nifike nikhuluma indaba zenu emva kwaloko nize nihambe singeke isixazululo. Ingakho mina ukuthi noma yini engisho kuwena nengizama ukuyikhuluma nawe ukuthi wehlisa umoya ulalele sonke istory samama and find out ukuthi kahle kahle kwenzekala. Ngawehlisa umoya kulento le kulodoti lo ngawehlisa umoya. Akulula mntaka baba. Kuzobalula kanjani kimi? Kodwa ingakho nihamba naye lo muntu lo. Okay. Ungawehlisa umoya mlaleli. Uyakwazi ukulalela ungalaleli insambatheka le. Mfethu bese ngithi wehlisile umoya. Insambatheka le. Bese ngithi wehlisile umoya. Kade kubuza kubuza manje wawena mfethu ukuthi wena wawehlisa umoya kule insambatheka. Khumbula ka Maruts alikhaya ngani? Osowa breakile already. Asilwi asuphakamisa umoya. Wena usulwe nathi manje. Wasiphakamisela umoya waphindwa wathuka umuntu wesifazane. Angizelanga mfowethu. Ngibiziwe angizelanga ngibiziwe. Usuyitholile into oyizela? Angayitholi. Pho manje uzoyithola kanjani uhlele khoneni? Sisho njalo isiZulu. Ingawo ngithi mina mekuthi siyamlanda manje mama. Umbiza ke ngitshela insambatheka ngizwa kahle. Before simlande sithembise ke wena ukuthi cha. Umoya cha uyawehlisa and uyimisela ukuthi umlaleli ukuthi ufuna ukuthini. Uhambisa isikhathi baba, uhambisa isikhathi. Okay, kusho singamlanda. Let. Okay. Team anisondele nomama. Mfethu ungithembisele ukuthi umoya usuphansi manje. Siyezwa ukuthi into oyitholile ubungayilindele kodwa simnikeze ithuba lokuthi achaze sizwe sikwenzakalani. Mama angazi kubhekela ubani. Okay, hlisa umoya baba. Okay mama, usichazele istory sakho but awukwazanga ukusiqeda ngenxa yokuthi imoya ibisiphezulu. Nobhuti la kuyimanje sizamela ukuthi simcalm down but still kubuye ngazuthi usanalo ilako lincane. Kahle kahle yenzeka kanjani lento yokuthi uzithola usuqhuzuka ezumama nihlangana kanjani futhi uzithole kulesimo okusona njengamanje? Okwenzeka kwakukhona umuntu engangivele ngihlekisana naye kodwa into yethu ayingekho serious. Ngahlangana naye ngivele ukhona. Umuzwa kahle lo muntu. Umuzwa kahle lo muntu. Uhlangana nomuntu uvela ukhona before afike kuba ufika nje uvele ukhona lo muntu. Kwasho ukuthi into yethu bengeyona into eserious bekuyinto nje ukuthi sidlalisane. Okay. Kwenzeka ngoba nami ngangingazi ukuthi into yethu izophelela phi naye. So shoot ngakhulelwa ke ngaleso sikhathi. Okay. Manje yini lethi confusion kwena ngenza mhlawumbe ukuthi wafika wacobhoza ubafo lo kade khona then kwangaphela isikhathi singakanani wabuya umfowethu naye wenza okufanayo manje yonke into lethi confusion lo. But ungayibeka kanjalo nami ngumuntu wesifazane. Ngizwa lonto. Ngashonela umkhonyana. So bengijabulisa nami ngendlela bengijabulisa ngayo naye. Ungakalitholo lo nyumba ubambo lwami. Umfethu uyayizwa kodwa lento ayikhulumayo. Mfethu umuzwa kahle. Ngizosuka ngikunikeze isikhala kodwa ke ungayi. Ngiyacela ungixolela. Ngiyaxolisa lokho kwenzeke ngaphambi kuba mana nawe sithandana. Ngiyazi ukuthi ukuphatha kabi konke engikwenzile. Angazi ukuthi ngabhekela ubani. Umnguni. Angazi ukuthi ngabhekela ubani. Yonke leminyaka u4. Isinqumo esizosithatha njengamanje ngicela sisithathele ingane. Uyazi ngiyithanda. Cabangela ingane yethu. Uyakwazi kahle mhlawumbe ngiyithanda ingane yethu.
nami ngiyamthanda uAmahle. Konke bengikwenza ngothando lika-Amahle. Le nto yakho ingiphathisa ngekhanda. Ngiphathisa ngekhanda bamnguni. Njengoba Kuyimanje angizizwa kahle, ngiphathisa ngekhanda le nto. njengoba usadidekile-ke Mageba, mhlampe ngiyazi udidekile, kodwa-ke kunengane la and kunothando futhi angani. So ngiyakuzwa ukuthi noma kunje ulokhu uveza ukuthi uyamthanda uMaqwabe. Uyakwazi lokho. Naye futhi ukuvezile ukuthi uyakuthanda. Nanokuthi futhi wenza lento ngoba ekuthanda, yabo? So moving forward-ke manje nansi ingane iyagula and sinesikhathi igula. I-DNA ezokwazi ukuthi yonke lento le ishabalalise khona nizokwazi ukuthi nilungise inkinga zengane, mhlambe nani niqhubeke nokuthandana mewukuthi niyanikeza ithuba lesibili. Kodwa khona emndenini wami nje usungathini. Ulibofuzo. Ungangibona ngindoda enjalo. Iyenziwa baba lento. Yenziwa nabantu Yenziwa le. Iyenziwa baba. Le nto ufuna uzoyithatha ulethele ekhaya. Akekho le ekhaya usekwaba nalento oseke wenza lento. Fanele bemuwanje ekhaya. Ngimdala manje. Uma ngathiwa ngiyadlula emhlabeni lento singayenzile ingane yami ngasaliyini. Nawe ngifuna uthola ukukhuleka. Angiyizwa lento. Okay, Mageba. Ngiyakuzwa ukuthi awuyezwa lento ukuthi yapi noma yenzeka kanjani. Njengamanje uconfused. Kodwa-ke ngokuhamba kwesikhathi mhlambe into engadingeka ukuthi ilungiseke. Ingane khona izokwazi ukuthi isinde nothando lwenu futhi lihambe kahle because lento la isa-affect umntwana kuphela izo-affecta nale relationship yenu engiyibona iyo love it up. Kade niyo love it up ade nifika anisathandani nini? Awusamthandi? Ngiyamthanda Mageba. Awusamthandi Mageba? Awusuka madoda. Hayi-ke uthando liyakwazi baba. Mageba, ngiyakucela mfowethu. Ucelwa yimina-ke manje. Nangu mama uzehlisile and kuhlonipha ukuthi lo muntu wesifazane ukwazile ukuthi eze la asibhalele afike akutshele wena because usually abantu besilisa bahambe befuna ama-DNA yabo. So yena ukwazile ukuthi abe nesibindi ukuthi yazini le ndoda ngizoyiqonda and uyishilo izazi zakhe, uyakuthanda, ukukhathalele and uyakuthemba futhi ufuna nawe umthembe. Khumbula-ke ukuthi le nto le uthi umama ayenzekanga manje usukhona but yenzeka iqala. Uma ungakhumbula nje leyo nto leyo ukuthi yenzeka niqala ukuthandana because wena wamfice nomuntu. Yeah, kunjani. Ngoba naye ngiyakholwa ukuthi akakuficanga uwedwa, mhlampe nawe akufica unomuntu. Yeah, kunjani. Yeah. So moving forward uthini-ke Mageba naba abantu babukele naku nathi sifuna ukwazi. Kulungile kodwa mfethu okuningi kwakho namanje ngisafuna impendulo zakhona. Angeke ngikwazi ukuxoxa la phakathi kwabantu. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Yeah, mfethu okubalekile. Umuntu wami lo, umndeni wami akusasa. Okay. So okuningi kwakho sokulungisa ngale asese. Okubalekile mfethu ukuthi usinikeze ithemba nanokuthi khona into ezokwenzeka moving forward. Iloko vele ade sikufuna njoba negama lesho yethu lisho ukuthi silungise umjolo. Ukuthi sinikeze ithemba thina khona into esiyibonayo ukuthi yazini khona into ezoqhubeka la izokwenzeka lento and nalobudlelwane benu buzoqhubeka biye phambili. Mhlambe mama-ke nali ithuba esingakunikeza lona ukuthi uyikhulumeleke nomuntu wakho manje ngoba naku ngazi ukuthi impela hayi akanankinga. Ngizothatha le thuba ngibonge baba siyajula basizile ukuthi sibe lapha namhlanje. Sithandwa sami ngiyazi ukuthi engikwenzile akuphathi kahle nokwenzeka kodwa ngicela wazi ukuthi engikwenzile mayelana nomntwana ingoba bengimkhathalele ngoba bengimthanda. Ngiyakholwa nawe ukuthi futhi ubungakwenza kube yini. Ngiyaxolisa kakhulu ngesenzo senzeka sasingakatholani mina nawe. Ngiyakholwa ukuthi sizozama ukuthi sibonisane siqede lenkulumo kusahamba kahle emjolweni wethu ngoba mina ngiyakuthanda. Ngisafuna futhi ukuqhubeka nawe. Ngiyazi Mageba uthe indaba eziningi ezeni nomuntu wakho but angikwazi ukunidedela mfethu ungalitholanga udaba lokuthi ake kuthiwa-ke niyayenza i-DNA njengoba uvoma kuvele ukuthi ingane akuyona yakho noma ingane yakho. Into engifuna ukuyibuza ukuthi
isimo sokuthi ingane kabani kuzo affecta indlela okade uyithanda ngayo nendlela obuzizwa ngayo ngayo ingane. Umntwana ngimthanda kakhulu futhi uyakwazi nalo njengoba ngithanda yena nje ngimthanda kakhulu. Okay, okusho ukuthi noma kungenzakalani cha uyimisela ukuthi uyahlala ingane uhlezi ingane nakulo budlelwane lobu uyahlala Magebe. hayi njengoba ngishilo umntaba ukuthi hayi lokho sesokubona ngale ngasese hayi laba phathi kwabantu. Mama isibongele kumuntu wakho. Ngiyabonga Magebe. Ngiyafisa ukuthi konke esizokuphetha kuhambe kahle nje. Uthando lethu lukhulu lidlondlobala. Ngiyakuthanda kakhulu. Hayi no. Uyamthanda qedela Magebe. Uzoqedela ngane. Hayi ke siyabonga ukuthi ube nesibindi sanele nje mama ukuthi uzosibhalela usitshele nje iqiniso lakho. Ngiyazi le ndaba ukuthi inkulu and akubona bonke abantu besifazana abebengayenza. Siyakuhlonipha ngesinqumo sakho nangokuthi nje cha nanga umuntu impela uyamazi uthintwa. Le nto ade ngifuna ukuyiqala kade siqala seniyoyiqedelela endlini right? Kunjalo. Magebe siyabonga kakhulu. Sengihlonipha nje uhlelo lwakho mntwana. Nazo ke siyabonga. Hayi ke uyabona ukuthi ngempela noma singazi ukuthi kuhamba kufike phi kodwa kubaleka kakhulu kunakho konke ukuthi impela umjolo uyalunga. Nawe ke mhlawumbe mawukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo and ufuna thina singenelele ufuna thina sikwazi ukuthi sikuthintele lapha nalapho uyabona ukuthi yazini ungathi konke engalungile la siyakwazi ukuthi sifike solungisa umjolo wakho kulula kakhulu sithumelele i-email ku umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com thina sobe sesenza konke okusemandleni ukuthi siyabhlanganisa bonke ufakazi ositshele kona noma siyayilandela indaba yakho mase uyalunga futhi umjolo wakho siphinde futhi sibone ukuthi kwenzakalani kwi-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show khona la ku YouTube. Siyabonga. Yebo umuntu wama surprise umama wami kodwa le edlula wonke ama surprise. Kuye kwathi ngithi umbamba ngesandla kancane. Yebo. Yeah. Isimo lesi izimo ezenzekalayo yebo kodwa ke hey ukuthi asamukeleki nje kalula. Asamukeleki kalula. Ngithi ngizela lezi zinto ezinhle njengenjwayelo. Umuntu nje wama surprise yebo amahle kodwa. Le namhlanje hayi bengiqala straight. Ngiyathemba ukuthi izinto zizolunga for the sake kakhulukazi yomntwana. Naye ngiyamthanda for the sake kakhulukazi yomntwana. Ingane ayinacala izalekile. So lapha khona njengamanje size yaba no 2 years wonke. So lapha khona njengamanje iyaluza uthando lukababa nolukamama. Ukuthi kwenzakalani after i-DNA kulungile. Konke lokho ngeze kushintshe lutho enganeni for the sake nje kakhulukazi yengane. So yeah naye ngiyamthanda kakhulu ngifuna uqamba mama kodwa le surprise le hayi ibe edlula wonke ama surprise.